Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Sila esikulethela khona abaculi abazokhipha ke laphana wengane zakwethu. Umculi ke laphana ke ozokhipha umbuzeni ke laphana wengane zakwethu ke. Useqalile ke laphana wakhipha ke icover yangaphambili ke laphana enesihloko esithi amawololo ke laphana wengane zakwethu. Siyazi ukuthi ke insizwa ke le evame ukungashayi ke laphana eceleni ke laphana wengane zakwethu ke. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, cindezela subscribe, cindezela nebhell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si-channel isebonga. Emthathu ngenza mina njengoba mina ngifanga isandla sakho. Yazenza umsebenzi ukile bo wathi